Mhlambe singenza kanjani ungangivumela mhlambe mawuthi siyawushiya umuthi uzokwazi umkhulu asala awuphuza. Ngcono ngoba uyachaza ukuthi nicabange kabi ngaphandle kwami. Imini umnikazi womsebenzi, mina umnikazi womsebenzi, mina futhi ufune ngiphinde ngishiye umuthi, ngenza intanda le ntombazana. Yabona njengamanje nje ngikhubeke ngihlaza cwe, angikaze ngilawulwe ngalomsebenzi engiwenzayo. Ngiyengidlala le ntombazana mina kufuneka kwenzeke intanda yayo emsebenzini wami. Lalela kho umuntu ozosala la. As much as nginendaba nomkhulu, kodwa ukho umuntu ozosala. Okoqala yonke le nto dangerous, akazi lutho lo nonkroyi. Akho umuntu ozosala, yonke into kusho izoma nje kanje. Ngaphandle ukuthi bona bebuyisa imiqondo yabo, becabanga ukuthi badinga usizo omkhulu noma badinga finish and cry. Nonkero uyazwa? Azukuthini? Nizomsiza ngani mkhulu? Mkhulu nje bekufatsha phalazizwe awubuka manje ubhemana nogwayi. Usubhema nogwayi futhi phambi kwakho umyeni wakho. Kanti unjani njana sisi? Isicelo uzofuqa kwele ebusweni. Hayi cha usile bo. Mkhulu wena uyakwazi ukuthi umkakho uyabhema ke manje ngoba mina sengithole elinye manje iside futhi bengikade ngingalazi. Uyakwazi ukuthi uyabhema umkakho? Yebo ngiyamazi. Awunankinga nokubhema kwakho wena. Cha angeke. Uyakubhemisa noma ubhemela nje yedwa? Hayi kabi sifuna uqala ngempilo yakho umkhulu bese siyavala phela ukuthi ngabe kusangena ngithi okunye inkinga lezi apha ngoba nawe siyabona uthwele kanzima. Mana kanzima ukunakekela. Emkhulu ngizocela ukuthi sisungipha amanzi. Mhlambe soyixoxa lena mawuqeda nje la. Awungiphuthumisela amanzi. Khehla iyumuthi lona hayi. Khiphela ubuthi nje mkhulu akuyona into etheni. Khehla lami ngifuna liphile nje libe umqemane. Hawu bakithi. Uyabona? Akubulali lokho khehla. Ungaphuza nje into encane. Awumeke linda usisi namanzi ngoba kuzosuke kuyibuyela. Awulinda usisi namanzi ukubambe kanjalo. Cha Mana mina ngizosheshe ngibuze nje ngoba kufanele ngawo ngomthetho ngabe ifamily yonke iphelele. Ifamily umamkhulu inezingane kamkhulu zona ziphi mhlawumbe? Ifamily le enye ifunza ngabe iphelele noma ile kumele ngabe iphelele. Cha phela angithi umkhulu unezingane zakhe. Umamkhulu aniphelele ngoba because umamkhulu uphi yena ngoba phela fana ngabe nawe ukhona. Angisibonanga isidingo sokusaza abe khona. Angithi umkhulu uyasiza yakho. Angithi uyena obalekile vele la. Angithi lento le into yefamily yonke. So asikwazi ukuthi sizosiza umkhulu nje kuwena wena. Kancane wesisi. Kulokho kusho ubhuti. Usho nje into ebengingambuza yona ukuthi ngibona abantu ababili kanti bapha abanye bashonephi kwenzakalani. Wasethi sizozwa kuye manje sengiyayizwela mina ke impela ngawo ukuthi cha ngathi niphelele maningaka nomkhulu. Noma kungekuhle lokho kodwa ngeke sesicile ake sivele sinaka umkhulu. Sizama ukuthi simkhiphe into awuphuze mkhulu. Uphuze mkhulu bese ulandelisa ngamanzi. Sigcine ngalokho ungena uqala ngokumgcaba ngoba ngicela ukuthi uyimisele ngokuthi uzomgcaba angiboni ukuthi kufakele kuplastic. Ubhuti kanti kwenzakalani? Ngabe uyilunga lomndeni kahle hle usisi noma kwenzakalani? Kufakele kuplastic ngikubekele uwenze umgcabe lapho kumgcabi ikona okuzomsiza mina angiboni ukuthi into izomsiza. Bhuti ima ngicela umusisi. Shuthi ake ngenze nje umuntu onenkinga la umkhulu. Ya umuntu esigulelayo la umkhulu vele ubhiyoza kanjena nje yena uyaphila uyabona. Ngicabanga kuzomela ukuthi ngisikwazi ukuthi phinde niqoqane nomndeni sisi ngoba okwamanje uwedwa vela ukumndeni lo ushoyo ngoba umuntu ogula yilo wena ugula. Niqoqane umndeni nikhulume lento ke nihlanganise kahle bese mina ningitshela mangabe senilifuna usizo kodwa umkhulu mina ngizimisela kumsiza. Ukube kuyangami ngabe ngithatha yena nje ngihambe naye ngoba uyalidinga usizo. Kodwa wena uzifunela lokho okufunayo ngikho ke lapha kulungile khehla mase behlangene emkhulu siyophinda umthinte sebehlangane bakhuluma ngoba ngathi ayihlangani inkulumo la angifuni ukuze kuthiwa ngibulele ikhehla intombazana uyabhiyoza nakuba makhosi angikuphazamisi kodwa usupport lento eyisho